7 and action. Ngiyaphoba sokuthela kanjalo sithi no kahle ungabe usasho ukusenga imbali uthi ngoqeda ukuthi sebembhalele incwadi njengoba ngikhuluma nani uyayifunda usendleleni asibe siqhubeke manje ayibuildeke ukuthi okay nabo ukuthi manje usendleleni kanjani bese uyabachazela ukuthi no lento lena spiritual si ubama bezinyana yonke lento ukuthi kwenzeke kanjani njengoba kade ngifike ekhaya uqeqesho ukuthi uma sekufika umfowethu wena uzophatha amabhizinisi asekhaya wena uzokwazi ukuthi ukuthi unakekele yabo bese fika ke umfowethu naye ubeqeqesho ngoba inhlupheko naye ubeqeqesho ukuthi akwazi ukuphila nabantu usendaweni emalikazi emjondolo usemjondolo ukuze afunde ukuthi uma esethola imali ingamngeni ekhaya